Ngizokunika ithuba lokuthi uphume uphele la esizweni sikababa. Yingakho wathi ngingalokothi nje ngingaze ngilinge ngisitshele isizwe ukuthi ngiyithwele. Wawenzela khona ukwenza lo mhlolo wenzayo. Ufuna ukuthatha isihlalo somntanami. Angizwa. Umashoza utetile. Yini lo ngitshela yona mfowethu? Nami ngiyinkosana endlini kaKaMakhanya. Bajabhisile ndini lo. Akasiye wesende lakwaMpungose. Cha, akukwazi phela ukuthi ngaphuma umuntu la emagcekeni akomchunu ephila saka. Uyabuya buya manje sexakiwe. Hayi, mfowethu, ayikho into enjalo. Anishoni, ubekade kusiphi isigodi phakathi kwasondini nasemthonjaneni? Mina nginguwe nje bengizohamba kahle ngazokuchephulwe uphume usumanikiniki la ezandleni zamadoda. Ngoba nesisho siyasho. Sithi oseyishayile akakayosi. Lo seyosile akakayidli. Ngoba lo sethe wayidla. Udla inkunzi.